Umuntu athatha ithuba abingelele nababukeli nabalaleli. Angiqale nje mhlawumbe emuva kulolu daba oluthinta ukwemula kwenkosazane ezalwa inkosi yamaNazaretha uNyazi lwezulu uNdlunkulu wasezulwini uMama Msomi. Sathola isimemo lapha sizinsizwa zasezulwini. Kuneqembu elibizwa ngokuthiwa Yayibenye. Leli qembu alinamgcotshwa, alinalutho, zinsizwa nje ezihlangene ngokwezinto enhle. Sithe uma sithola leso simeme esinjalo sasisithi ake sambe ngoba uthisha omkhulu wasezulwini beyokwenza izifundo lapha eziqonda ukukhombisa nokwelekelela ingonyama yamaZulu esihlele esihlalweni indlulamithi ukuthi kufanele umuntu akwehlukanise phakathi kwenkolo nekhaya lakubo. Inkolo ekaNkulunkulu, ikhaya lakini nabantu abadala bangasekho. So lo mcimbi ubuyenze lapha inkosi yamaNazaretha ibeyenza umcimbi wakwaShembe, hayi waseNazaretha. WakwaShembe lapha ebekhombisa ukuthi umnumzane uma ingane yakhe isikhulu yafika esigabeni esithize kunezinto ezizinhlelo ezenziwayo. Seke sambona ngaphambili uShembe enzela ingane umhlonyana. Lokhu kuwukuthi ingane uma ngabe isivakashelwe izalukazi kuyakwenzakalela. Bese kuthi misifika esigabeni esithize, lokhu ngolimi lwamanje ongama 21st nakho konke ukuthi ingane iyemula. Ukwemula ke kuwulimo oluhumusha ngokuthi usukususa isivalo phezu kwebhola. So ukwemula uswe uthi ngisho umkhonyana sengafika sengingamamukela manje ngoba usukhulile ingane mafuna lesi sigaba. So uShembe ubenza lowo mcimbi ke ukukhulisa ingane yakhe nokuyibonga ukuthi iphathe kahle. Lena into ebeyifundisa amaNazaretha nabantu abangamaZulu nabantu abathanda amasiko ukuthi ingane entombazane imikhulu inezigaba edlula kuzo, kodwa lezo zigaba phela zazise noma zirecognize njengomzali ukuze ingane ibone ukuthi yenza into efanele. So lapha ke siyile sizinsizwa safe sakhombisa ubunsizwa bethu ngoba sizinsizwa, hayi insizwa nje umfece wensizwa uma kudliwa iyozela, uma kubaleka iyawa. Uyabona usukungensizwa kumunjalo, kodwa lapha besikhombisa ukuthi uShembe usigcobile ebandleni lakhe kodwa ugcobile insizwa esingakwazi ububhombela athi ubuNazaretha yokubuza kuNhlalisuthi wayeshiya insizwa. So lapha besiyomela igama likaShembe ukuthi uShembe uyakwazi ukwenza into emqathanga eqondile ukukhulisa umuntu ngokwesiko impilo lethu njengoZulu. So besemcimbini onjalo sizithi sase siyayihlela ukuthi insizwa imiya phakathi kwabantu iyageza ibe yinhle ikhange yenzela ukuthi umcimbi sasihlobisa umcimbi wakwaShembe. Wabona lapho kungafaka uMnazaretha lapha, ayekho umuntu wayethe sibheke enkosini lapha nemgidi yayisina siyabusiswa ngubani. Kodwa ekugcineni lapha sasikwaShembe ngokomndeni. Safika isilwane sasezulwini sasifaka esibayeni sasibika ukuthi nazi insizwe engiyimemile zizodlala emcimbini, sizochoma imali, sizojabulisa uShembe ngokuthi ingane yakhe iphathile. Yilesini leyo kufanele yenziwe wonke umuntu obaba ozela ingane yentombazane ukuthi ingane yentombazane iyenze kubona ukuyiphatha kahle ukuthi kubaleka kangakanani. So ke lo mcimbi sasiye kuwo and sabona inkosi yamaNazaretha iwujabulela, sabona ukuthi nathi contribution esiyenzile ezulwini ibe enkulu kakhulu. Kodwa okukhulu kunakho konke zifundo ezazenzeka lapha ukuthi ingane yakho irecognize phela igaba mesiyiphathile kahle menza abone umuntu umkhomelise ngokuyiphatha kahle kwakhe. Mhlawumbe baba mfundisi nje izigaba okhuluma ngazo umhlonyana nomemolo makuthi mhlawumbe intombi isikhulile kodwa yangangena kulezi gaba noma yangadluliswa izigaba mhlawumbe kuphi ubungozi noma buphi ubucayi engasihlangabezane nakho. Uyabona into ebhisi uma usuka nje phansi uthi 1 2 3 4 uze ufika ku10, uma usuka ku1 uya ku8 amathuba athi kungenzeka usigeje sika 8 uwele kwesika 6 awuzukuwela kahle kodwa naku6 uzowa kabuhlungu. Lezi igaba ke zibalekile ukuthi uma ngabe ingane yentombazane ithomba ingene ekuthenini njengamanje iyenzelwa umhlonyana. Uqala yayithatha intombi isiwe izalukazi ihambe iyophehlwa ikhishwe igazi elingalungile ifakwe igazi lokuthi misingene emntombini ishube kahle intombi. Akusenziwa ke manje, kodwa manje intombi singabe isingenile leso sigaba kufanele yenzelwe ukuze nezalukazi zimenywe manje ukuthi sengathi ingasondela kakhulu ukuze izelelesi zingayilandeli, ilandelwe abantu abazothi baba mesifika lapha esigabeni kakhulukazi u21 and above isuke lapho umzali kufanele ukuthi ayibonge ingane ngokwanele ngokwakhe uyayemulisa kusho ukuthi abakhonyana sebengafiki. Uyabona uma usulandela ngesigaba somkhehlo, umkhehlo sukuse kuthiwa umuntu ukhehlwa umkhwenyana wakhe
ngesikhathi esifanele. So zibalekile lezi igaba ukuthi zingagejeki. Uma kwenzekile kamaphutha zagejeka, kuye kufuna ukuthi umndeni uhlale phansi ulungise ukuthi ungakulungisa kanjani lokho, ukuze umuntu engathi esese emzini wakhe kube khona ukugula nje okumngenayo bese kuthiwa hayi lo muntu akakhehlaka akemulanga akezwela mhlwe. Uthola umuntu useneminyaka engaphezulu ka-30 makusakhulunywa ngodaba lomhlonyana. Usokungamaphutha ke enzekile lawo ofuna umndeni uhlale phansi ulungise lezi zitebhisi ukuthi umuntu asuke step 1 step 2 step 3 azafike ezingeni elifanele. Cha kezwe abamfundisi ukuthi lelo usiko mpilo ethinta wonke umuntu okholwa nongakholwa usuku lakaZulu ahlahla kuselo lesonto akulele enkolo. Yabo nje bangiqale ngathi ekuqaleni uShembe kusifundisa ukuthi hlukanisa ikini nenkolo. Kuya lapho enkolweni uyokholwa uyozilungiselela ikhaya elizayo leli kuthiwa limi phakade. La kini ulungisela ukuthi kuphilwe kahle abantu nabo labo bazele mase beyokwakha imizi yabo bayakhe bekahle, kungabe abantu abanamadenti, kube ngabe nabantu abanezikweleti ethe ngalo umuntu aphinde abuyisele emuva. So usiko impilo lolawo wonke umuntu ophefumulayo olandela amasiko, ikakhulukazi thina njengozulu thina esinesilo sethu indlulamithi yamakhosi. Nendlulamithi iyakugcizelela ukuthi abantu abahlale emasikweni abo ukuze zonke izinto zihambe ngendlela, ungathi usuhamba ibanga uthi khona into engenzekile kahle. Hlaba umfundisi wabamantombazane siyeza nomhlonyana nomemulo ngapha insizweni isigaba sakhona simkanjani khona insizwe nje vele ikhule iziyogana noma ukhona lapho edlula khona ikhula iziganwe noma kuba kanjani okwakhona. Zikhona igaba zakhona esiyoyiqoqa ngelanga lakhona ezithi insizwe mangabe ikhula ifike ikhule isencane umfanyana njalo ikhule zihambe insizwa ziyokweqhatha ehlathini, zigaba lezo kukhulwa ngazo kuze kufike la khona insizwa kuthiwa khona iyokwequbhodo ehlathini. Lo muntu usuyazi ukuthi useyilungela ukuthi usengakwazi ukungena endaweni efanele. Zikhona igaba endlulamithi iqalile njengamanje iyayilungisa. Lapha nje sasine nomdidiyelo kwaMandlakazi uphakela umthakazi. Unamaklasi awenzayo okukhulisa insizwa ukuthi insizwa ikhula kanjani ukuze lezi intombi ezikhuliswa ngapha kuleli sayidi zingafici imvobe yabafana ngapha kodwa zifice insizwa ezikhulise ngendlela efanelekile. So zikhona igaba zakhona umuntu akhula ngazo ukuze afike ebunsizweni kahle eseyidlule konke lezo gaba. Yabona umuntu ongakhathwanga uma ngikhuluma ngokweqhathwa ubuye ehlathini wazi ukuthi ubani olingana nobani ubani sesigabeni uyambona ngisho ekhuluma nabantu abadala uyahlakaza kodwa umuntu owazi obani ontanga yakhe obani abangobhuti kuye obani abanjani lo muntu uyambona ukhule ngegaba ezifanele. Siyakuzwa baba siyabonga sibuye lapha emthimbini nenganga yale mampondweni ziyaqhawula impela ivuma insizwa bakho ngabona insizwa ngokhona ezebegqoka red lapha nithupile zinebahle zonke ngabe khona mhlambe okunye mhlawumbe ongasukutshala insizweni nazo beyingekho lapha yana nayifisa ayiboniza abona ukuthi mhlawumbe ongasukutshala nje kuze insizwa ukuthi mhlawumbe ekuyimiselele mekuthiwa mhlawumbe kunomcimbi kanje noma kunesimeme esiphumile insizwa yenze njani noma mhlawumbe kukhona mhlawumbe lapho okumele ukuthi insizwa nje nensizwa ngaso sonke isikhathi kubaleke ngani ukuthi uphume insizweni. Yabona nje mfowethu angiqale ngokuthi thina isilo sethu indlulamithi yamakhosi uyayibona iclean kanjani. Indlulamithi ngikhuluma ngendlulamithi yamakhosi okaBhejana phuma esitweni uyambona uclean kanjani. Ngikhuluma ngenkosi yamaNazaretha uShembe uyambona uclean kanjani. Angithi leyo nto bafundisa isithombe sokuthi insizwa iyageza ibe yinhle. Akusho ukuthi thenga izinto ezidulayo kodwa lezo nazo zibe clean ziayinwe zibe kahle. Oqala lokho umuzo yaphakathi kweinsizwa nje nomuzo yakuphi ingeze ibalekile. Kufanele ukuthi ugeze nje uma uyinsizwa. Uma isheti limhlophe libe mhlophe nje. Uma insizwa ufuna ikami inwele zayicancathe kahle ayicancathe nje ibe kahle. Ube muhle. Hayi ufika phakathi kwakho ngamasundu nje uyiyo yonke into asaboni noma ekhanda kuphilekile noma kuhlobo. Lokho ukuthi umuzo yeinsizweni ubanjani ingezo step number 1 ukuthi ube muhle. Angisayiphathi-ke le besilapha kuyo. Uyabona mina induku engangiphethe lapha ngizethelekanga ngezahara leziyanduku. Kodwa kwazi ungibone ngiphethe esontweni. Kusho ukuthi uma kuphuma udadewethu kithi nje ubaba bengasenaye noma kuphuma ingane ezalwa yimi ngiyobe ngiphethe leziyanduku. Ngiyobe ngingaphethe ihawu lomgidi nehloba. Ngiyobe ngiphethe leziyanduku ngoba ngiyobe ngikhipha intombazane kwethu. Angithi uyabona? Akuyona lomgidi. Cha, akusile lomgidi. Ngiyokukhombisa ngelanga mhla ngiphethe lomgidi. Elimhlophe ethe qwa elikhulu elingaka elomgidi ke lelo. Leliya elakwethu ukuthi uma ngiphuma ngiyobika into engiyibikayo ekhaya kithi noma kunomsebenzi kuyobonga yilona engiliphathayo linesigusha leliyana
elikhombisa ukuthi eliphathwe insizweni. Nobhoka akusilo leso. No, akusilo lwesonto, lukhona ubhoke engifaka ngalo umdedele, lukhona ubhoke engihamba ngalo ngisuka phakathi komuzi wasebuhleni ngiphikelele eKhenani. Kodwa lelo langa liphethe le insizwa leliyana angibeboleke kumuntu. Kusho ukuthi induku zami ngizoyithatha ngiphume ngiye insizweni. Ubunsizwa loba, hayi ngoba ngihlubukile, hayi ngoba nginjalo, kodwa ukuthi lento ethandwa ushembe ukuthi yiba into iyona, wenze sure ukuthi uyayilumbanisa nenkolo ngendlela efanelekile. So ubona umfundisi uShozi ekhala laphana, umfundisi uShozi wayibona iphotocopy yakhe semncane. Wayebona ukuthi nganginjena ngisengaka. Kwangijabulisa lokho ukuthi insizwe njengomfundisi uShozi owubaba kithi eze kimi ethe yabona mfana wami into oyenzayo ingenza ngikhumbule ngalesi sikhathi ozolibamba ikanda walithi ngoba ezwa ubumnandi. So ngizama ukuthi uyabona lento eyenzeka laphana sasikhombisa thina ukuthi kumfundisi ukhona insizwa kwaJele. Umfundisi uShozi khona indoda yasemangangeni eyaziyo ukuthi misiphakathi kweinsizwa yenze nje, hayi ngoba ehlubukile, kodwa ukhombisa ukuthi ngisho emsini kayise ungezi ngobuso ngoba nakuyitshela ukuthi umfundisi kungenzeka uphuma usubhandisha ikhanda. So ke ekugcineni ngizama ukusho ukuthi le nto eyenzeka laphana yayizama ukukhombisa umuntu emntwini. Sawubonga baba mfundisi, kodwa umfundisi masengathi nje ukuthi smoke ngelinye ilanga masihlangene insizwa kancane ukuthi kulukhuni ukuyibonga wena ngoba abantu bayitshela ukuthi uyivaka, kodwa ibonga ngithi zingathathe zingihluphe ezinye uma ngigqokele nguba ngoba eziningi azinawo ushukela. So nakhona umuntu akayitholanga ngoba ezibhalwe phansi. Lezi ezasesontweni ngingazisho uma ngabe ngigqoke kanje ngoba ngazinikeziwe, kodwa lezi yana nje uma ungahle uvakashela amapheji amaningi abhalayo khona lapha ezivela khona eziqondile futhi zithe ukwazithi impela ngoba ngibona ngigiya indawo ende nezibongo zami ithe kweluleka. Angikwazi ukujika eduzane kanti izibongo zami zinezigameko eziningi esenzakalile empilweni. Yazi okunye ukusha sekukhula insizwa iya nangezibongo zayo. Angithi ubabona bagiye bebuye eduzane nje izibongo imfishane. Thina selula imhlubulo siye le yibongo yoze ngiqandwe yizo bese ngiyabuya hlehle levilweni fengivumise bese ngiqala phansi. Cha mfundisi, siyabonga kakhulu baba. Hayi siyabonga kakhulu baba. Amen baba.